Sanibonani la kuwanisha uphakama ngibingelelo sifundo. UKhuzani Mfokampungose usetholwe isipho kwabaka-Brentwood, okusho ukuthi imisebenzi yakhe iyabonakala, ngeke usuke nje uvele uthole isipho. Asithembe ukuthi ogcina eseyinxusa lakhona kwa-Brentwood. Bamuphe isipho seskipa saka-Brentwood kanye no-Brentwood ibhulukwe. Siyathanda nje ukuthi simbongele kaMpungose, sithi halala nje. Qhubeke njalo nokwenza okuhle nokuthanda abalandeli bakhe. Siyabonga. Mshado akulonitshele noma ngashada iyobe ngekethele mina iyobe ngayibophi mina mangibophi indolo mshado akulonitshele noma